Tabang. Fun you and me. Dlamini wasegoli madoda. Uyazi nenze kahle nasheshe nabuya. Uyabanda egoli. Ya impela. Ngiyazi njalo uyazibuza ukuthi why ngingabingeleli. Angibingeleli ngoba bengila kwakho ngo4 ekseni. So kufana nokuthi sengeke ngakubona namhlanje. Yeah. Uyaphila kodwa Dlamini? Webucks. Avuqeda ukuthi wena manje ngeke ungibingelele ngoba sesike sabonana namhlanje. Wenzani manje? Oh, yeah. Uyazi ngiyakuthanda Dlamini. Uthi njani manje? No, sengisho ukuthi ukuzwana nawe. Ngiyakuthanda ukuzwana nawe. Ubungasho ngani kanjalo kwayesekuqaleni ukuthi uqala ngani loqale ngani? Cha phela angithi wena Dlamini sokwangihlala eMadevin. Hawu, sengihlale eMadevin manje. Webucks, awusho into ezela uhambe mfowethu. Hayi, bengizola nje isigqoko sami esisalela kwakhe izo. Amina ekseni. Nas. Sase sinekwa kabuhlungu kanje manje. Endlini bekontenuka kabi. Sayitshela ukuthi sona sasikhipha sasineke eminyango. Kanti cha, bengingasona igundane elifile. So isigqoko sami sinuka sokwegundane elifile Dlamini. Akhona lokho engikushilo. Angishongo njalo. Kodwa nawo usibuke. Nawo usibuke emakontenuka kabi ungagcina usisola. Hayi cha ni wrong la ekhaya. Ni wrong la ekhaya Dlamini. Mfazi, sacela leya mpahla. Ubaba usevele wabuya fast egoli. Awu, ngiyiboleka ngangithe ngizoyibuyisa ngokuphuma kweqolo nje. Ngiyazi. Kodwa ubaba usebuyile. Bengabe ufuna imali yakhe mina ngizothini? Angazi, but mina imali ngizoze ngibe nayo mhla ka6 makuphuma iqolo. Ngeke, kulethi kakhulu lapho. Manje mina ngenza njani? Ngigijime ngekwasasa ngibatshele bengifakela imali fast ngoba makhuza uyayifuna. Angiyithandi ithoni yakho. Time. Wengane woza la. Hambiye lapha ka-anifikelephi. Umtshela ukuthi ngithe akazame imizamo fast, uyazi yena. Hawu anti nakho nje kalo ka-antifikelephi indaba yanqena ukummemeza. Yona ngane ngimdala, ngiyakuthuma, hamba. Uthe mangithi okay. Uthi okay. Uthi okay ini? Umbuzo ukuthi ngithi uthi okay uzoyizama noma uthi okay nje. Anti awunayo airtime simfonela. Hey, hamba wena man. Hawu. Hayi, ayibo wasudlula manje wena ngani? Utheni ngathi ufikelephi? Uthe antifikelephi mangidlule niqhubeke nendlela yami. Hayibo nawe yangiziba ngempela. Ya, phela antifikelephi unenduku. Mama. Vuka. Naliti. Ngiyabonga. Ngikushaya naba kuvuke ngisho ukuvukeka. Hey, ayikuyona i-wrestling normal le besiyenza. Hey, i-wrestling mania ngiyakutshela wena. Webaba. Itelo bukade uzenza, angizazi. Zivumbukaphi? Hayi weMakhuzwayo. Moya indoda, fanele uhlale uvusa induku emqubeni. No, ngiyakuzwa. Baba, ngalesi sikhathi uMapentshisi noMahewu belahlekile. Ulele nomzala kaMapentshisi. Mama, ngabe la nkulumo yakhe ibhekephi? Ndawo, ngiyabuza nje. Makhuzwayo umuzwa le ntombazane unamakamera amathathu kulala.
Ngilale kwelilodwa ikamero naye walala kwelinye ikamero. Hayi. Ngiyezwa. We mama. Ngisacela ungilokhuze ungiboleke isikhwama semali lapha. Yini? Yindaba? Ufuna ukusenzana isikhwama semali? Hayi angifuni isikhwama sonke ngifuna 200 rand ngifuna ukuboleka umahe imali. Hawu, awusho ngani ukuthi ngikunikeze 200 rand? Usungaze ufune sonke isikhwama semali? Ngiyabonga. Yeah, I just updated our websites that were out of stock. Can't believe we have a website. Man, and it was a breeze to set up it all. We just click few buttons and boom, website done. Well, it was a bit more involved than that. I defined the website's objective, selected a color scheme, chose pages and features, and then boom, we were good to go. See? Easy peasy and no coding required thanks to Auto's drag and drop feature. Exactly. I just dragged and dropped images, added text and added videos where I wanted them. Simple. Now that we are out of stock on some things, let's add Mama Tree's old TV and sell it on our website. No way. I built these websites for new cleaning equipment, not used electronics. Aibo, you use a lot of I. There's no I in team. Well, since I did a lot, I'll add I in team and call it I team, like Steve Jobs did with the red phone. Ayo, chill. You built a website on Auto, a platform that has everything you need to manage your business. So it makes things easy for you. Don't compare yourself to Steve Jobs. Okay, if it's easy, how about you add any products, set a price and add a payment method? It's not something new. I've done this in front of you. I forgot, but you know what? Show me by selling Mama Tree's TV on our website. No, our website is not a scrapyard. I know, but come on, man. We got nothing to lose. We got this website for free since Auto's first app is free for life. You know what? Do it yourself. Come on, bruh, Steve Jobs. Help me. No. Hey guys, take your business online with Odoo. The link is in the description. Who are you talking to now? Better people, you wanna add Mama Tree's broken TV on our site? Do it yourself. It's not broken. It works in the morning. It's fine, man. I'll do it myself. Okay. Uma mina ngithi dumela. Wena uthini? Okay. Okusho ukuthi unjani? Okay. Bese mina ngiphendula ngithini ke emva kwalokho? Ga ke na molato. Wena ukae? Hawu. Khona wena esuthwini. Should the suit siyasikhuluma izulu eh? Okay, uyazini, ake practice. Senze ngazi ukuthi siyaqala siyabingelela siya practice. Okay. Dumela. Dumela ukae? Ga ke na molato. Wena ukae? Le nna ke gona, re a leboga. Ngenze kanjani? Hayi ushayi impela. Hayi, akushayi. Mara kuyashapa. Uyazini, asike senze ngathi manje ke uyafika. Sizobingelelana. Sipractice kwangempela. Awu, sho madoda. Mana mabhlukwane. Hamba mekuzwe. Dumela. Makuzwe. Imini udumela wena. Sipractice kanjalo nje. Awu, Dlamini angikwazi ukufica uhleli bese kuba wena futhi ozobingelela mina. Mhlambe Dlamini akuba wena ofica uMaxwell ehleli. Hayi, kanjani? Ngimfica kanjani uMaxwell ehleli kwami? Ufunani uMaxwell kwami ngingekho?
Ya, ufunana emzini kaDlamini engekho. Shothi yona into ebuyeza lesekosegoli ukuze kaDlamini engekho. Awukwami emapentshisi. Isibonelo lesi. Sibonela sakho siyabheda. Uma sokwenza ukuthi enye indoda ihlale emzini owenye indoda ingekho. Indaba ngamfica omunye umuzi. Wayengamfici noma mhlambe eksemzini ngamapentshisi. Amapentshisi akanawo umuzi. Manje kuyahlekisa lokho. Amapentshisi akekho phetho hlekile la. Yazini, asiye kancane lento yokupractice isisuthu. Sobuya siyenza. Okay, hayi ngisahamba. Hey, weDlamini. Umntu akamalume ubhale imessage lapha. Hawu, ithini message? Ithi uyaphila kodwa usilenda noDlamini omahaki. Wena lo bizwa ngesilenda. Hayi, kanti khuleka Dlamini. Akekho bezodideka ukuthi phansi kwami nawe ubani isilende. Why uDlamini wamahaki? Na uma mefona, hello, ngiyabuya Dlamini. Hello. Protect. Sala phansi wendawo wena. Dlamini. Why umzala kaMapentshisi ekubiza ngoDlamini wamahaki? Hawu mama. Angisakhumbuli. Kodwa uyabaza abantu baseGoli bayahlanya. Okay baba, ngoba ngiqambela amanga. Mahewu. Why umzala kaMapentshisi ethi uDlamini wamahaki? Akusho sona amakhuzwayo. Umzala kaMapentshisi ubefuna ukushaya uDlamini ngehaki. Mara uyabaza abantu baseGoli ukuthi banjani. But ke uDlamini unqabile akayithathanga ihaki. Oh ya. Bese ngikhohliwe. Ya, ingakho engibiza ngoDlamini wamahaki. Baba. Oh, uyasuza. Usho ukuthi uqamba amanga. Akulungile baba. Kulungile Dlamini, kulungile. Ngese Dlamini, uyazi ngiyasuza mangiqamba amanga go serious. Suhlilo ukuminca amasekonda ambalo. Uhlilo ukuvala lento amasekonda ambalo. Kanti iphi inkinga yakho wena? Ha? Umthithi wakho ukayi? Unani umthithi wakho? Mama lalela. Mama. Kodwa makhuzwayo. Ngicela manje wehlisa iTikTok ngizama ukulala lana. Angizwanga baba uDlamini wamahaki. Awu mama namanje sakulento madoda. Cha, asekho. Umuntu asuke la unomsebenzi eGoli afika aqonywe. Makhuzwayo. Angiqonywanga. Ngishilo ngathi mina bengimdlalisa umzala kaMapentshisi mangithi nguDlamini wamahaki. Ubumdlalisa. Oh, ubuflash Babu uyahleka mina ngibe ngicasukile. Cha baba cha. Angihleki wena. Angihleki. Hayi kodwa nawe mama ngihlale ngikhuza bathi ngithi uma uthi sinenkulumo mpikiswana iyeke lento yesingisi yini manje ukuflash. Hayi kulungileke qhubeka uhleke ngoba mina ngikuhlayela lakho ngithi. Cha mama ngishongo njalo. Castillo akarenewe. Chivadira. Kulungile. Ngizolala ngalesi phontshini sikaSanda. Wow, awusikujoin Dlams. Ufuna ngiphatha umphetho wami wena? Ilong story, asambe siye ngalo mnganami. Hayi. Mama. Sizayithini indaba lo muntu kodwa? Izophuthuma. Yebo. Okay. Yebo. So, Dlamini, uzolala phansi ubusuku bonke nami.
Ngomlindo umakhuzwazi umeke ngale. Mase ngihamba namolala. Oh, okay. Mana-ke, makwenzeka Dlamini nizume kumkanye ninomakhuzwayo, ngenze njani? Ngikuvuse noma ngihambe ngiyolala ngale embhedeni endaweni yakho? Okay. Fine, ngeke ngenze lutho. So ufike kanjani phansi kombhede wami? Yini ekondlala ngaphansi kombhede wami? So sino Emma sike sangaboni ngeselilodwa. Wasethi angilale phansi. Ngathi no. Ngeke ngifike ngikhokhe rent ngijike ngilale phansi. Ave ku Emma ukhokhe rent? Yeah, imali ikhishwa uyena. But mina Dlamini uhambisa imali kuma stand most of the time. So kuyafana nokuthi ikhishwa yimina. So ungabe ukulala phansi kwakho. Wancamela uzolala phansi la kwami ngaphansi kombhede. Emma akazi, wazi ukuthi nginomunye umbhede la. Mana-ke Dlamini, yazi sengilale ka-4 lapha phansi kombhede la kwakho. But angikaze nguzwe ukhala amatsegetsege. Mahe usulala ngaphansi kombhede wami? Hello Emma. Awu, wenzani manje Dlamini? Bhatata. Hey. Sawubona mama. Yebo Dlamini wamahaki. Awu kodwa makhuzwayo. Ngishilo nje ukuthi bengidlala mina kumzala kaMapetshisi mangithi ngudlamini wamahaki. Ukuthi mina baba bengihamba nawe awufuni ngisho ngibamba isandla emall. Kodwa egoli ubuhaga kwasani. Hawu mama ngayichaza nje lento yokubambana ngezandla ukuthi mina angithanda ukubambana ngezandla ngoba ngumuntu ojulukayo uma kubanjwe ngezandla. Oh, ihaga ijulukisi. Hawu mahagwa namakhuzwayo kuba yisekhondi. Akhagwana usuku lonke. Oh, so wamhaga. Awu angishongo njalo mama. Mama ngisacela ungiboleka 150 emalini. Owani? Ufuna ukuthumela intombi zakhe egoli? Hawu mama 150 imali encane kanjena. Ifuna enkulu. Hawu mama chana. Ngifuna ukulokhuza ukunikeza umaye wangithengela amasokisi uye ezitolo. Hayi, ngizokuphathela mina mengiye ezitolo. Oh. Ngiyabonga. Hey, wembali. Ngangabe ngihambelani ngalana. Cela hamba utshela ufike lepho ukuthi akazame lento fast. Uyazi yena. Antawunayo ethama umfonele. Avuhlaza wena, ngizomtshela umalume wakho. Awuhambe. Namanje basakushaya ngesilence treatment. Basangishaya ngesilent treatment. Wena? Hey, mina ke yafana nje. Sharp Mayo. Sharp Max. Dumela Dlamini. Maxwell. Dlamini unaleni? Maxwell. Akina nako. Yakubulela seSotho today. Ngoba nini? Maxwell. Sifahle kosaka. Sinalimathada. Dlamini. Sifahleho ubuso. So, ubuso bakho bumatasa. Ha. Thogo, isengisifahleho. Oh, okay. Inhloko ke. Hamba ke la. Namhlanje ngifuna ukukhuluma isiSotho. Ke tlotlo. Empa ke nyaka o rompolele ka Sepedi. Ke re tsamaya.
Dlami, sacela uze ngapha. Dlamini, wahamba isikhathi eside kangaka wabusa ufasa amabhlukwe bese nidlala i-wrestling yini. Ya impela. Seni-rice? Hayi, asikabi right. Kodwa ke phela ukuthi sixabene. Lokho akusho ukuthi i-wrestling makufika isikhathi sayo angeke idlale. Yazi umthetho omuhle loyo. Bathi ngifonela uEmma ngumtsheni nami. Emma, ukuthi sixabene lokho akusho ukuthi i-wrestling ayingadlali. Awu, Dlamini noma bexabene nomkakhe, but i-wrestling abayiyeki. Oh, okay. Uthini? Uthi ngingazomdakelwa uma ngifuna i-wrestling angiyenze nawe. Ushenze nami? Mayo, ungaphindi. Ungaphinde uthi mozama ulungisa into zakho mosofaka mina. Izwa manje lengane yakhe ithi mina nawe. Hawu, umama uyakephi? Yakamathanda Nhliziyo. Ko. Fikelephi? Fikelephi? Anti Fikelephi akekho useyitolo. Eish. Okay, uhamba nini? Kade hambile indaba yona vele ufunani. Hayi kahle wena. Ngiyazi ukuthi ufunani, mungakunika 5 rand ngizothula. Amsuzongibhedela wena. Futhi ekhamba la. Kunida Khuzi. Hey awukahle nawe. Awu. Wembali, awume lapha. Makhuzwa. Le mali le ishoda ngo-1175 rand. Uthawini kangi intombi zakhe eGoli. Pakisha impahla zakho Makhuzwa kodwa kuye kunyoko. Uyobuya la ekhaya ikhanda lakho masexapha ngcono. Pakisha. Okay baba ngichaza. Hayi akusachazwa lutho. Hamba kini. Hey fose gwena ngizosuka ngikubhakaze manje. Pakisha sesugoduka. Hawu baba. Sengusisi futhi mina manje. Lalela Makhuzwa. Ngilivumile iphuthe engilenzile eGoli. Ngaxolisa. Ngakunika ifone number ngathi khuluma nawo le ntombazane. Nizwane. Still wangangixolela. Okay, angikuforce ukuthi ungixolele fast. Thatha isikhathi sakho. Kodwa uyabona leyo ukuthi ungangihloniphi. Yabona ukuthi ungangihloniphi. Pakisha ntombi wami. Okay baba, ngiyaxolela. Ngiyaxolisa futhi ngokuthi ngingaxoleli fast. Imali yona uthini ngayo? Awufuseke wena. Hawu. Imali baba ngiyacabanga ukuthi isebenziseke ezintweni zala endlini nganganaka. Umbuke Dlamini uyaqhubeka ukwenza islima akazi ukuthi sesiyazi ukuthi imali wayiboleka uFikelephi. Baba ngiyaxolisa. Hawu, sekulate mamas. Ngeke umxolela ngithi. Ubani? Ubankhuzwayo. Hawu uyangazi mina mahewa angikwazi ukubamba igrudge isikhathi eside. Ayu isiyoyo wena. Ngitsho wena mgidi.
Okay, ngiyadlala James, ngiyadlala. Nakho ukudla. Eplatini lamahewu ngifake amakhekhe awu-3 kanti kwelakho baba ngifake amakhekhe awu-2. Elababa ikhekhe lesithathu lisendlini. We in wena. Hayi loso James, loso. Uyazini. Ngoba ngiqala ngaleli lisendlini ikhekhe. Ungabuqala la ungangilindi. Hey. Yabona ukuphika nezinkinga zabantu kwesinye isikhathi kuyinkinga. Buka manje oDlamini sebeqolelene, imini Slim. My baby, ngiyacela ngicela ungixolele. Ngiyathembisa sengizokoroba phansi ngiwashe nezitsha. Ngingeza manje. uDlamini akabalekile ukudlula wena, ngiyeza. Hey weBucks, ngiyazi ukuthi ulambile. Nayi ijuice namakhekhe. Hey, ungazongijwayela kabona. Ha. Hayi, kuyeke ke. Hayi ngoba ngilambile. Kodwa ngizosale sengiwathatha lamakhekhe. Ungaze kube ngathi ngiyayitshela.